sifundiswa manje ngoba sesibheke kuwe iarea le la ekhaya le engikhuluma ngayo. Amen. Uma uyinazaretha lalapha ekhaya uzoyifundisisa kahle le verse ethi hlala nathi Nkosi yethu leli langa ledlulile. Bese uyakoba seRoma bakutshela ukuthi uyabona uma ungabe usula hlala kahle kanye nabantu bonke. Le ngakithi uma intombi iganile abafundisi bavangeli bakhokheli benkosi bashumayeli. Kuye kube nesikhathi lapha intombi okuthiwa khona iphinde imkhondo. Iyagana le ntombi emva kwenyanga ezimbalwa bese ibuyela kubo iphinde imkhondo. Siphinde imkhondo ke nathi. Njengoba kade umshumayeli umzohlabelela nje wasembalenhle emntubatu. Fundisi walelizwe uke wafika lapha ezweni lakithi ngoMeyi nyakenye unyaka odlule. Washiya siphila kabonga uNkulunkulu. Amen. Bese kuthi insizwa zalelizwe zasembumbulu enye yazo nje iyo lebengifundela iBhayibheli yakwaNgubane. Enye nansi yakwasikhosana. Khona enye yakwaDuma, khona enye yakwasimelana. Khona neyilahla impupho phansi ithi yashokha lento. Zike zafika ezweni lakithi zizosiphilisa lezi insizwa. Amen. Ngihamba nomfoka Phetha, ngihamba nomfoka Makhoba, siphinde imkhondo. Amen. Sifuna ukuzokhombisa uthando abantwana benkosi ukuthi lolu uthando enilenza kithi nihambe nize nifike emazweni akithi siyalibona. Amen. Yingakho silapha abantwana benkosi. Siyafisa nathi ukuthi uma nifikile nizobona lapha esihlezi khona, kodwa nathi size sizobona lapha enihleli khona ngoba inye lento ingothando likaShemba kabonga uNkulunkulu. Amen. Ileyo ndaba esize ngayo namhlanje. Amen. Sizele lokho nje abantwana benkosi ukuzonibona sikhombisa ukujabula kwethu ukuthi izingane zenu bakhokheli enizele ziyakwazi ukusuka la ziyophilisa umuntu uphekothuke. Sifuna ukuzothola lo gama. Senzela ukuthi uma kulwesine usibophe isifoco yasiqine uma umntana wakho ethi ngiyemtuba ngiyakwahlabisa ngiyakwanongoma wokwazi ukuthi uhambele okuphelele. Amen. Sizele lokho bafundisi benkosi. Sizothi mfundisi ushiya siphile esweni lakithi ukhuluma ngothando. Sizokhuluma ngothando lapha namhlanje ukuze babone abantu ukuthi umfundisi umdluli, umfundisi umqadi, umfundisi umbona akusibona beni kuphela ngabakazwelonke. Amen. Nami ngwalapha ekhaya. Amen. Khokheli. Ingwele ngi abimkhokheli bogeno Jeremiah uqala ivesi ngelesihlanu ukuze libone ukuthi lolu uthando luhanjiswa umfundisi wenu ayephesha kothwela suke silalele lolu uthando luhanjiswa zinsizwa suke silalele uthi umfundisi umdluli mefika ezweni lakithi ukhuluma ngomfundisi ukuthi umfundisi umuntu ozalwa ewumfundisi ukuthi uShembe kusokuneyigaba afuna ukumdlulisa kuso. Ukhuluma ngendoda ehamba yayongena emanzini yageza kwakuhle le ndoda ingamthanda uShembe kodwa yayisikhonjiswa ukuthi uShembe akusiye nje umfundisi ngenye into. Waphuma into eyaphuma yasezulwini yayongena enganeni encane kodwa uyayibona lengane encane engenwa yilento uyena mfundisi lo yakhula lengane yawumshumayeli yakhula lengane yawumvangeli yakhula yawumfundisa kabonga uNkulunkulu. Amen. Umuntu ogcotshiwe kuleli sonto uzalwe egcotshiwe ukuthi kusuke kulindwa isikhathi lapho uNkulunkulu azobeka ugcobo khona abeka indondo kuye esimongo. Kodwa lo muntu kufanele ukuthi aziphathe ngendlela okuyiyo ukuze ugcobo likaShembe lungalahleki. Uyifunda uma usuyitholile. Ngingakakwenze eswini ingakaphumi lento yaphuma lapha emanzini umfundisi ayekhuluma ngayo wayazi le ngane ukuthi ingumfundisi. Ngakwazi Wayayazi ngokuphelele ukuthi lo umfundisi ozohola abantu.
ungakaphuma eswini ngakwenza wangcwele wasiyamngcwelisa lo yamtongele lapha kule yangane ukuthi uma eseguqe phambi kwabantu baphila abantu bakashela ngakubeka ube umprofeti wezizwe yeka babisini kunezinto ngizoba mfishane kakhulu bantwana benkosi kunezinto okufanele ukuthi uma ulapha ebandleni likaNkuluNkulu ushembo ingcwele unyazi lezulu ungavumi zikuphazamise noma udotshiwe noma udotshiwe uNkulunkulu kunengane engaphakathi kuwe ongayazi wena ukuthi izokhulile yini kusuka insizwe engizalayo ngelinye ilanga unyaka ka1993 ngizokhuluma nje ngeminyaka emithathu 93 96 97 kusuka insizwe engizalayo ngangifunda standard 6 ngalelo la ngazi 2 grade bani manje ngangifunda leso sikhathi ngithanda kakhulu ibhola uma ngilithanda leli bhola kunebhuku elalidayisa ezitolo kwakuthiwa ukick off noma uladuka phakathi nendawo kunendawo okufuna kunanyekwe isithombe somdlali odumile ngaleso sikhathi kwiposter wase kuba nomdlalo ofakwayo okwakuthiwa nguDr 16V Khumalo ngangimthanda yayisawini icase abangcwele sengahoxa manje ngasithatha lesi sithombe sisihle uma ukhumbula bazokhumbula abadala utamatisi wawuthi uma ufika icase la khona lalinento ebrown lapha ngaphansi ewukwembe ngase ngithatha lento ewukwembe ngase ngithatha lesithombe sika Dr Khumalo ngase ngisinamathela kulento ngase ngifaka iplastic cover saba sihle ngase ngisinameka ngilale dining room la kudlula khona wonke umuntu ungavumi kube lento ezokuphazamisa ikususe kushela ngoba kungenzeka kuphazamiseka ingane yakho sasihle lesi isithombe ngasinameka lapha abafundisi kanti opposite uDonga kunesithombe kunefoto lenkosi inyanga ezulu ifaka umjivo obomvu iphakamisa isandla phezu kwentaba umhlangano sase ayisebuka ifoto leli laselibuka uDr Khumalo uDr Khumalo wabuka inyanga ezulu washo ukuthi leli sonto umuzalo wabantu abanomoya abakulimaze yathi insizwe engizalayo hawu mntanami yangithopha ngalelo langa yathi noNyanda yathi somkhanda yasho yonke into yathi awethule le ndoda leyana ngayethula ngayibeka lapha ithi awuthule na inkosi yamakhosi ngayithula ngabe wathi awubuke lapha awubabuke laba bantu yasithi nangu wakho nangu wami yasithi lapha ekhaya njengoba niphila njengoba wena wacelwa enkosini inyanga ezulu usuthatha uthando lwakho unika le ndoda yakho ngathi ngisabakaza wathi hamba kunyoko uyocela isicelo ubuye use naso bese uqaqa kahle wabiza wahloniphisa leli foto le ndoda yakho Khumalo ulikhiphe lesalo tape ngangiyithengela isikole ukhiphe nalesi sithombe nalokhu kaTamatisi sifuna ngabe kusezaleni lapho khona ngasikhipha ngikhuluma ngothando ungavumi ushemba khipha uthando kuwe alufakile ululimaze ngezinto eziphelayo amen ithi le ndoda engizalayo sifonqe lesithombe ngase ngisifonqa lesithombe yathi siphinde ngasiphinde yathi siphinde sase sibangaka yasithi faka isikelo ngapha ngasifaka yathi siphinde ngapha ngasiququza lesithombe wena wabona amaphepha adliwa amagundwane yayisithi ke mntanami namhlanje ngigqiba le ndoda yakho Khumalo ngifaka uthando lokwashembe uzothatha lesi sithombe sale ndoda yakho Khumalo uye lapha emphethweni wegceke ufike umbe khona usigqibe bese uthi uthandaza uthi hamba ndoda yakho Khumalo usala ushembe amen ya amen ya amen manje uDr Khumalo eFNB Stadium uzogijima ama-second amabili ame kodwa ushembe namhlanje usagijima amen ungavumi kube khona into ezokuphazamisa ngoba lwaphela ngaleso yikho nekhaya idliwa nje ngoba isaphoto abafundisi ayisaphoto abafundisi sekuthi ngonyaka ka1996 ngifunda uStandard 9 esikoleni ma kunomuzi esidlula ngakuwo uma siye ekhaya onezinsha lumayo lesi sisha uyabona ushembe lengane ayifake kuwe zike zakhuluma insizwe ekseni ngezwe kufika inyembezi bangcwele ngabona ukuthi uma silivalela leli ivangeli emhlabeni ngeke abantu baze baphile
kodwa lezi insizwa kufuneka siyidedele esihlale nje phansi bafundisi ke siyeke. Amen. Sidlula ngakulomuzi uma sodlula ngakulomuzi siye sibe yiviyo ukuze izinja noma ikhonkotha zingazi ukuthi izotargetha abantu. Ngelinye ilanga ngeqile esikoleni ngihamba ngedwa ngithengela ibhluku elisha elimnyama khona amabhluku ayinentsasipele lapha okuthiwa uhabit. Lisha libhluku liyacwebezela ngiyezodlula ngakulomuzi zangibona lezi zinja zaseyifungama zaya ngokuya zakhonkotha zaphuma zeze sangweni ngathi akuyabona lezi namhlanje ngizoyidelisa. Yathi leluma kakhulu yafike yangigeja yayalena wena wabona laba badlali wrestling ithe ibuya yahamba nalomlenze yabheka nawo lena lesele ngapha yawusale. Salidabula laphela swa ibhluku lamelisha. Ngafika khase ngahaza ubaba emegcekeni wathi yini kwenze njani ngathi sengidlunywe izinja zakwaZulu cishe zangiqeda wathi hawu ubani lezimlumayo siyazi ukuthi ubani lezimlumayo wathi mntanami ngene endlini ngitshela ke mina ukuthi singene endlini yena uzodonsa umkhonto mina ngizodonsa isagila siyakwaZulu. Uma sifika wayibusa ubuyisa umnyango wathi inkosi yethu simakade Darawena Amosie Emara Darawena Shuzwe izinja kanjena ihlabelelo samaNazaretha kuzongisiza ngani lokho ngoba ngeke kuthungeke ibhluku lami. Ngase ngithula ngiyilalela ukuthi thini ithi hayi mntanami misithandaza ithi shembe na umsebenzi wezandla zakho sibonakalise kulabo abantu ukuthi wena uThixo yathi amen. Yathi hamba onyoko bakuphukudla uhambe uyobheka inkomo hawu asisayi futhi lapha kuloya mse. Wedlule lo ungayilimazi into kuwe ngoba nakho unokucasuka kwangaleso sikhathi ukhipha ushembo kuwe uhamba uyokulwa. Amen. 1994 1997 ngenza umatric uma ngibuye esikoleni ngifika uma kuzokwenziwa ulala nathi kuthiwa namhlanje ulala nathi awuzukwenziwa lapha ekhaya uzokwenziwa kwaZulu kubo kwalezi zinja. Hey. Kanti le ndoda yathi mithandaza wathi uphela unyaka izinja zakwaZulu zase ilahlekile ayazazi ukuthi zasho naphi. 1997 uthi baba me nasi sihlabelele hamba uye lapha emzini omntwana wena ozobe ulidulala nathi. Lala nathi namhlanje na ngaphandle hawusengafike ngilunywe izinja zalapha ekhaya kuthi uma ngabe sekunolala nathi ingane la ekhaya isiphitha ikhanda sekubizwa mina kuthiwa ngizothi lala nathi usigcine omsawa ngaze ngathandaza umthandazo ukuhlubuka ngathi shembe uma ukuthi ngiyalingwa lapha lo muntu akahlanye engabe saqeda ukuhlanya ngoba kwadabuka ibhluku lami lapha ekhaya akaze balikhokha. Yasinda le ntombazane ebangcwele kwayiyona ekhetha inkosi kuqala kulomuzi. Amen. Zithi uma zingiluma izinja yathi le ndoda engizala ziyazi ukuthi iluma bani lezi zinja.
Uma sekushaya intombazane kulomuzi sekuthathwa mina kuthiwa ngiyothi lala nathi kuloya muzi wafika kwasinda umuntu. 2024 ngithola ucingo ntambama uma ngibuya kwaMlungu. Mfundisi baba ufona ubaba walezi zinja. Mfundisi baba ngilahlekelwe ingane yami ufona umsombuluko. Ngilahlekelwe ingane yami ngolwesine. Ingane yami isebenza eRichards Bay isuke ngemoto labasebenza lezi imoto zamaKorea. Usuke ngemoto eyohlangabeza umzala wakhe kwamhlaba yalingana. Kodwa ukuqina ukuxhumana nabantu simgcine lapha eMatuba. Hawu kodwa baba wazosho ngomsombuluko umuntu elahleke ngolwesine kunesabatha phakathi nendawo. Uthi cha bengesaba baba ukuthi ngikhulume lolu daba ngithe umoya wami uthe angilibukele wena ngoba wena walunywa izinja lapha ekhaya zalahleka lezo zinja asizazi kwagula ingane lapha ekhaya iguli nesipoliyane kwathandaza wena yasinda ngithi ngitshele wena ukuthi ingane yami lahlekile ungayilimazi into eyokwenza ukuthi igama lika Shembe lingaqhakali. Ngase ngithi insizwa kuneinsizwa bafundisi ezihambi nabasho ngathi ayabona kulokhu angifuna nje insizwa zodwa ke sihambe siyongena lapha sathi siyafika safica ibandla lithe qhu phakathi zafike zathi lala nathi zakusho zikushoyo ngase ngibuka iwashi ngathi hawu kwara 27 ngathi wonke umuntu olapha endlini akaguqe kwara 27 sithandaze sifuna ingane yomntwana umuntu kodwa olapha endlini ongamethemba uShembe akaphume phandle. Baba bonke abantu babheka phansi ninemathemba uShembe njengoba nibheke phansi nje bathi siyamethemba uShembe ngathi kulungile ke sizothandaza ngokwara 27 kusasa ingane yomntwana iphila noma ifile izobuya kodwa uma kukhona osolayo lapha endlini noma kukhona uShembe amngabazayo amxuba noxhogela imnqonqo uzosidalela inkinga. Asithandaza thathi hom saphuma sahamba. Wathi ngakusasa uma siqedwe wenza ulala nathi ekhaya wathi kwara 7 lwangena ucingo likamntwana lwathi mfundisi ingane yami isitholakele eMatuba washikishela itholakala ishonile inenhlamvu ekhanda. Ngathi mntwana uShembe uThixo ngoba yithambo leli olitholayo obungeke ulithole kodwa uthinta umuntu walunywa izinja umuntu owangena lapha ekhaya kwaphela isipoliyane uthinta umuntu ongumfundisi waleli gceke. Ngase ngibikela uShembe ngathi abangathembi yoShembe abaphumele phandle. Akusibona bangathandi ukuza kwenkosi ngubane ingoma ehlabeleni zamaNazaretha 125 uyongivunela ivesi lesithathu. Omunye ngibambela uJeremiah owesibili ivesi ngelika 21 ngilwa nento ezoqeda ubungcwele kuwe. Ngilwa nento ezokwenza ukuthi uma sekwenza ulala nathi umuntu engafika ngasindi ngongabazana nalo. Khuluma. Igama lami belilihle kukhona umuntu ozalwa kuleli bandla abusise kuleli bandla abhajadise kuleli bandla angena benengilo zenhle bese kuthi ngokuthanda oDr Khuma angisho ukuthi ningabathandi laba manje ngokuthanda oDr Khuma lo inhliziyo yakho inamathele kubo ikhohle uShembe. Leli gama ophume nale manzini bese lilinyazwa ukuthi wena uma ukwabuka iTV wabona umuntu ogqoka number 15 uduma ikhanda uzungabusafuna nokuya esontweni ya ebusweni bakho Nkosi. Sihlezi lapha endlini sonke abantwana benkosi igama lethu lihle ebusweni bukaShembe. Igama lami belilihle nasebusweni bezulu. Ngisho uShembe manje engavula umgodi singene ngoba sonke sibheke kuye sithe hlala nathi Nkosi leli langa ledlulile sicela ukusizwa kuwe ngoba sesibheke kuwe njalo. Ya kepha sengizonile ebusweni bakho. Yini le kunento osuzone ngayo. Kunento eyasiwa wedwa osuzone ngayo. Uma uke wafunda ukuzonda umuntu lapha esontweni usuzonile. Uma ukwafunda lapha esontweni ukusola into ikaShembe usuzonile. Igama lami
Nkosi. Usuqedile mbomvu. Izenze ngaba nensile ebusweni bakho. Insila bangcwele ayidalwa ukuthi awugezile kodwa insila iyadala izinto ezikunamathelayo usumntwana kaShembe. Ya. Ebusweni bakho Nkosi. Ngoba ebusweni kaShembe ngisho ungafika uma usunensila yokuzonda nje omunye umuntu noma ngabe ukwenze kabi kodwa mhla waqala ukumzonda usuyidalela insila phambi kaNkulunkulu uzothi uma efika uguqa phambi kwakhe ukubika kubikayo athi Nkosi kubusize ebenaka abanye. Ya. Nabaphathi bama basathokozi ngami. Uyabona lapha eHlalana lapha esikhona kufuna kumuntu ngomuntu oyilunga lapha ekhaya igama lakhe linamathele kumshumayeli igama lakhe linamathele kumkhokheli bese niba nezipanele ezinhle zokukhena lendawo ukuthi bazi ukuthi uShembe uThixo. Amen. Yebo. Igama lami belihle nakubahlabeleli bami. Uzothi uyahlabelela ngelinye ilanga ukubhimbi ogani ukundondoza umbhobho ngoba wena usuzingcolisile ngokuzonda omunye umuntu iyeke leyo thatha 23 isabelelo uverse 2. uJeremiya usumtholile 2:21. Ngakutshala uyivini elihle. uShembe uyamtshala umuntu ayivini elihle. Imbewu elungileyo yodwa. Imbewu elungileyo yodwa engenasono. Yeka uphendukile. Kodwa khona inkinga khona. Uyiganja libi kimi. Khona inkinga khona umuso ndomunye umuntu kuleli sonto ugqoka ingubo emhlophe usuyigantsheliwe kuShembe. Levini lezizwe. Yebo. Noma ugeza ngenitheri. Usho ungageza ngenithozimo ungabe inithozimo leshiwoyo. Kodwa ngeke yeka bakuphethiseni. Khuluma mbo. Anginikwanga ukhula. Ngesikhathi uShembe emilisa lelo vini lalungekho ukhula. Lo lenginalo namuhla. Kodwa namhlanje unalo ngokusonda omunye umuntu. Amandiki namandawu. Yebo. Yikhona ukufa kwabezizwe. Nanso into ezokunamathela. Iyeke babisini. Thixo unamandla wonke. Ekuseni aze angikhalisa bangcwele. Ukhona imbhalo eyayibhalwe ebhasini. Uyabona bangcwele masi ngishona ngangangiswa mina nginankinga. Uma nibambe udaba lwembhalo eyayibhalwe ebhasini ukuthi uma uthandaza ngokumethemba uzokwenza njani. Kodwa yena uma ekwethemba yena uzokwenza njani. Hayi bangcwele. Mina ngisho ngabe bafundisi kuvele yavala inkonzo. Sabuyele emakhaya. Lembhalo emithathu engiyizwile ngizophuma ngiphila. Amen. Lokho iqaliwe inkonzo ekuseni kuze kube manje. Lapha ngakithi insizwe eziningi zisebenza eGoli nakoMpumalanga nakuphi kuphi. Insizwe eziningi ngobhuti uqala uma ifika bejwala ukufika lapha ngo 1 o'clock ekuseni
zifike ngekhumbe yodwa eyiningi seyikhothile useyiqaqa ngisho amabhande kule mabhluku abagqokayo ngisho icathulo engasaboshiwe sebekhahlela yonke into abayifica egcekeni nihlezi lapha emakhaya kushe ukade ahamba lokho ahamba ngoJanuwari uDisemba siyafika ngelinye ilanga zifika ngekhumbi ebomvu idlala ingoma yebhova likadikadika umuntu ekhathele kuye kuloni ziyangena iyaguma ziyangena ekhaya kanti kunendoda ezothakatha lapha ekhaya kunabathakathi ngapha ngakithi shemba kabaqede khala lapho kabekho lapha ngiyabona haya bekho lapha abathakathi bekho lapha bafundi ushemba kabaqede le ngakithi uma kuukuthi babaleka ngakithi bazosakapha mangathanda zika kunendoda izothakatha kanti ishawe timing icuphu 1 o'clock zafika insizwa la ekhaya ngo1 zangena zagcwala igceke izihlabo 1 egcekeni kumnandi phela zibuyile ziphethe amakana amnyama naluhlaza nabolti nanjani ithe insizwa usebande ngesibaya umnumzane lo ingesigodo kanjani uyabona ukuthi hawu sigejile lento yakho ithe indoda hawu banewethu uyabona mangafika lapha emsini kaPhondo lendlovu kuthiwa khona umthakathi yayibuthi imbokodo egcikeni uyathi yabo le mbokodo le ngavele wayisayidedela imbokodo lona uthi uyaqalaza uqalaza yayashaya kuyimbokodo wawa ithi lele phansi le ndoda ithi hawu umuntu ngokuqondanisa Baba ngingumntwana wakho ngokuqondanisa uyilokhu iqala ekseni inkonzo wena uqondane nalutho namhlanje siyayivala manje inkonzo kuwa akukho ukushaya lapha akukho kwenza ukuthi baba ngiyumntwana wakho noma umhlaba ungathandi bese ungifihle malangabini shembo ingcwele bantwana benkosi sibonga uthando siyabonga abafundisi bakaNkuluNkulu amasini yami lawa kufanele ukuthi esontweni sifunde inhlonipho amen ngizobe nginitshela imfihlo bantwana benkosi engakaze ngiyikhulume ndawo inhlonipho umphako ongaboli ithi inkosi yamaNazaretha nangu babumbona ngobufakazi ithi nina noba u9 niyababona laba bafundisi abaphambi kwenu kwakumfundisi uNtombela kumfundisi uShozi wasemangangeni kumfundisi uMbhele kube umfundisi uMlungwana yaphakamisa umjiva wayo yathi niyababona lemjiva bayigqokile nina nizongena ngalemjiva ebuhleni lemjiva iyafana neyabo kodwa ilingani neyabo inhlonipho umphako ongaboli amen mhla ngazi ukuthi laba bafundisi engibafice babafundisi sebengoza kwethu sesiyalingana usemgeji sport ithi inkosi lo mjiva engufakile njengoba niubuka abafundisi bewufakile unemkhono emnyama uyafana nenizobe niugqoke ebuhleni babumbonambi ufakazi yayisithi kodwa ayilingani bekuyila umazi bantwana benkosi
uShembe abengiphe wona ukuba ngiphilise ngabantu bakhe. Ngiwacelela indawo enhlizweni zenu ukuthi uShembe azayobusisa azabusise ngisho nibashiye emakhaya egulu uShembe abaphilise. Umfo kaPhetha uzobe sicingela ingoma esizovala ngayo. Inkosi ibusise nekuzwini. Inkosi ubusisa ukuguqa kwabayingcwele. $157. Gedlalwa yisisindo